nginovalo ngesaba. Igama Andile owaseMvoti phansi kwenkosi uNdlovu oHaheni. Kodwa ngokuhlala ngisemlazi kaSisi phansi kwenkosi Magaye. Amen. Sondeza umpompi emlonyeni ntombi. Ngesabatha edlule bengikhona lapha ekhaya, ngafika ngesabatha ngaze ngagodwa ngesonto ntambama kako-4. Ngijwayele ukuthi uma ngize ekhaya lomphefumulo ngiphathe isimayo, ngiphathe umnikelo wokusebenza, mase ngiyasebenza ngezandla zami. Ngathi uma ngigoduka ngesonto ntambama ngafika ekhaya ebusuku ngilele, kube sengathi sengikhona la ekhaya lomphefumulo. Ngigudla la ngasemzini ekhaya lomphefumulo, ngiyodlula ngasekhishini ngesipholi. Mangithi ngiphakamisa amehlo kuba sengathi umpheme lo wakhiwa lapha esipholi usuphelile. Mangithi ngithi nangu uJehova uThixo wesinyazi lesulu lugqoka isudu emnyama lugqoke nomjingo omhlophe. Kube sengathi umuntu okade esebenza bo ithatha uma usuyiqedile useyayithuntutha. Athi labantu kade ngibakha sengiqedile ukubahlanganisa. Into eseshodayo sekukuthi ngibafaka ubuchopho. Amen. Ngithi angidlulise lokho nje inkosi usenizwile. Amen.